don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Scan on QR code there, winner 25 rand. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 2, Mackenzie 0. I'm John Paul. Yo, Steve. Yeah. Hey, member order. Amadoda kantenjani? Yeah. Beke bangimoshela neskate time mama please wami Steve. Bapakania imani kancane man. Bapakania so. Mntwana yami anyway na mangena lapha egate eOrlando Amstel Arena mangena bakhona bebahleli ku position 2. Yes. Sithe before siya ku half time bese sibahlikisile. 1 minute. Manje sibone sebasibheka so. Thina si Orlando Pirates Steve. So ngizokhuthaza amabhakaniya bangashake. Yeah. Ibhetwe soyithatha. Yeah. Ikhona final enukelayo. Bank Cup. Yeah. Siya ku final lapha Steve. Sibantu bama final thina. Akukho kunye Steve. Yazi into engichazayo yini? Ikhona enye team ngeke ngisho ngegama. Idlale 2 games, ina 2 goal. Kaizer Chiefs. Angizange ngisho ukuthi yini. Angizange ngisho ukuthi yini Steve. I-Orlando Pirates isasena 3 points ina 2 goal. Ku-Sundowns Steve ne ngicela uKhados bangamqoshi. Ungiphatha kahle mina. Ngicela uKhados bangamqoshi ku-Sundowns. Ungiphatha kahle. Ana manje ngicela ngidlalisela uWilliam size sidlale neSundowns. Ngifuna ubona lo goalkeeper okhona manje naye ngiyamthanda. Onyango. Ngiyamthanda. Thanda le khala yakhe Steve. Ngabona Uzolo bamsenge 2 wasidlalela phansi bamnika imbomo senanga 18 ngicela uChina rest khona ngingibambele kona from nge18 ngiyobahlalele phezulu ngomane ngimseda ahlelile phezulu ngifuna onyango nge18 iTeams ingawari iPirates yeza siyabuya ku position 1 Sundowns bona ukuthi niyakuphi but this manje ne ibiphetho yimnandi ama up and down imnandi Steve yesikhuthaza nathi singama fans ngiyabonga Steve sami thana omntana Steve